But ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu unginikile ithuba lokuthi ngibe nobaba ofana naye. Angicabanga ukuthi ukube bekhona omunye ubaba, ngiyacabanga ukuthi bengagijima ngifunana naye. Ukube benginomunye ubaba, obvious bengizomuzwa kwi-radio, but bengizoba naleyo desire yokuthi abe ubaba wami. Baba Lele, it's painful, very painful ukuthi sonke njengoba simi la asinababa, but we have our mothers and obaba omdala nobaba omncane, so bazosibamba nje ngesandla, and we promise to make ubaba proud. No Jeremiah 29 verse 11 uyasho ukuthi I might be small, but God has big plans for me. Noma ubaba sebemthathile uNkulunkulu ayombeka endaweni yakhe yokuphumula, sisabancane, kodwa uzosinika iy'nhlelo ezinhle eziningi, usazosivulela iminyango. Ecclesiastes chapter